Bantu bakithi ngiyakhuluma kakhulu ngathi kunembizo yokukline igazi lakho kufanele ukuthi ehlele ehlambulukile. Uma ngabe igazi lakho limnyama amacala yakulandela noma ungawenzanga makulahleka into ekuthiwa wena ontshontshile indoda iyakushaya indoda yakuhlukubeza kodwa ikunikeza imali indoda uyayibona ukuthi iyakuthanda kodwa ayinaye into yokuthi manje ikunika ithemba ukuthi lo muntu lo uyangithanda wazi nje ngamagama. Igazi lakho manje balingcolile uba umuntu oba ney'ndonda emzimbeni uvele into ongazi-understand. Igazi lakho malingcolile uba umuntu usibakakhulu bese abantu bangamthatheli serious. Igazi lakho malingcolile uba umuntu olunywayo ebusuku ovela ilonda kusasa kubuhlungu lapha kusasa kubuhlungu lapha. Igazi lakho malingcolile kuba kuningi ukugula okulandelayo obubi nobutha. Igazi lakho malingcolile awuthandeki mawufika endaweni abantu abafuna ukuzibandakanya nawe bafuna ukuhlala nawe uba inkomo edla yodwa bakhipha inyumbazana abantu omunye umuntu azafisa nokuyibulela kanti cha awuthakasi yokubuza wona sichitho ukuthi igazi lakho lingcolile. Namhlanje sikuphathele imbiza engangakhuluma ngayo kakhulu ngathi ukline igazi nofakazi bayo. Lalela kanye nomkhonto bezitha inyanga yamacala. Bengicela ukunikeza umkhulu ama-flowers wakhe. Bengicela ukunikeza umkhulu ama-flowers wakhe. Imbiza yogazi yenyanga yamacala iyasebenza. Angifuni ukuqamba amanga. Yazi ngiyiphuze for 4 days. Kwaba nomehluko omkhulu phezu kwesimo sempilo yami. Angeke nje ngibe mude. Kodwa nje udadewethu naye uyewasho wathi hayi sekawubona umehluko phezu kwesimo sempilo yami. Waze wacela naye wathi hayi kule mbiza le enginayo ngiphuzayo ucela naye ngimphuzise. Ngamthelela nje ama-cups ayi-2 waphuza. Nobaba sendlini naye waye complaina ngamanyawo athi amanyawo wakhe abuhlungu naye. Ngathi hayi lesele ngizayishare naye. Simane siphuza quarter cup. Wathi nkosikazi awubuyele lapha yolanda enye imbiza kumkhulu. Le mbiza le iyasebenza inyawo zami kunomehluko kakhulu. So ngize ngaza kumkhulu lapho Saturday ngazofuna 2 for udadewethu naye baba sendlini. Kepha nje ngiphakamisa ukubonga ukuthi umkhulu sicela ukuthi aqhubeke njalo asiyenzele izinto zokuphila. Iyasebenza imbiza yogazi angifuni ukucamba amanga. Nokuthi nje noma ngiphuma la endlini ngiyemashop ngibingelelwa left right and center into beyingayenzakali. Kusho khona ukuthi igazi lami belingekho right nje. Kodwa nje ngicela ukuthi ngimnikeze umkhulu ama-flowers wakhe angasilahli angapheli imandla aqhubeke njalo asiyenzele izinto zokuphila. Ngiyabonga kakhulu. Bengeke ngihlale nje ne-feedback engenzele umehluko phezu kwesimo sempilo yami. Siqhubeke njalo kuyenzeka nawe umuntu wesifazane kodwa ushelwa uyafisa kuba nendoda kuyenzeka ukuthi umuhle Nkosi yami uzubike sibukeni ukuthi Nkosi yami ngaze ngayisibhokubede kodwa awonandoda ushimile before ulala mina udlale ngezandla ngoba phela mina udedela idla ibhapha. Kuyenzeka ukuthi umuntu wesifazane ufundile kodwa uthola umsebenzi. Noma ngabe umuntu wesifundile kodwa uthola umsebenzi noma ngabe wona indoda uyashela uqonya ushela njalo kodwa uqonya awunayo intombi uyazibuza isiphila ukuthi ngabe yini inkinga. Inyawo zakho ziyafutha unomzali ugogo noma umama uhlala hlushwa inyawo amadolo ayashisa ayavuvukala ngasagcwele amanzi uye emakliniki uyebhedlela wasifo senhliziyo kwathi ushukela konke lokho. Igazi malingcolile likhanda izifo emzimbeni wakho. Omunye uyagula ngathi ukuthi uphethwe yini. Umama wakho sasuthi kubuhlungu lapha sasuthi lapha. Ingane yakho iyagula hlala ikhala ingane awazi uphethwe yini. Imbizo yokukline igazi ayina age because ayina overdose. Uyayiphuza umncane uyayiphuza umdala. Ihlambulula igazi akhipha konke ukugula nezinsila nezitsalela ekhona emzimbeni wakho. Umnumzana ubaba wasekhaya awusakwazi ukuthukiza lokho embedeni uhlala ukhala ngeqolo iqolo akalisasebenzi. Uma phakama uthi athu hayibo kanjani manje. Kuyenzeka lokho bantu bakithi ukuthi amajoint yakho aqina afasane. Ufuna ukuphuza le mbizo yokukline igazi uzokwazi ukuqaqqa yonke imisifa igazi lakho liflowe kahle ngendlela ehlambulukile. Uyasebenza kodwa imali ayihlali. Uyaphuma uyayazi Nkosi yami uyemol uzubuya intombazana ungashelwanga ungamiswanga nomuntu oyi1 kusho igazi lakho lingcolile noma ngabe phela awunazi izinqa kumele umiswe kubonakala ukuthi umuntu wesifazane unogazi. Abantu bonke bakuthanda abantu bonke bakujabulele. Uyindoda umfazi ufuna ukukhazi empilweni yakho ufuna kuphela ukugula. Imbiza yegazi akusho uziphuze only uma ugula bantu bakithi. Nini inkinga yini eyi1 ulinda ukuze ufike ukugula kucala cha. Ukhumbule gogo nesemkhulu wethu bahlala abanembiza yabo bayiphuzayo basilandela umkhulu imbiza yakhe ayiphuza ngakule ndawo. That is why bakwazi ukuthola umkhulu una 100 years old onomntwana 3 months. Wena
100 50 years awusavukela why igazi engcolile awuthakathwanga futhi awulimalanga ndawo thola imbiza yokuclean igazi igesi kakhulu imisipha isitho sangasese sinemisipha uma ngabe igazi lingcolile imisipha iba nama-blocks iba nama-cloth iyabhlokha igazi engasakwazi ukufluwa ukuze kuqine la endukwini funa ukuthi imisipha le egcwele igazi uma ngabe igazi lakho lingcolile locina kanjani enduku ngoba uyothi 1 2 1 2 ilale 1 2 1 2 ilale iziwe iphakathi kwenkomo unkosikazi wakhe akwazi ukujabula udle 1 round bese uyahola hayi kenza kanlokho abantu bakithi aliqine phela uzokwazi ukujabulisa nolwa kwakho umntwana omncane awukwazi ukufunda kahle esikolweni uyakhohlwa umntwana omncane abothisha bakhe abakuthandisisi uma ufuna ukuza eklasini abakuphenduli nje kuyenze kube nengane nawe ingane yakho yabuka ukuthi manje ingane amayithandeki abantu basangisho ukuyigugu mayikhala babiza wena umntwana uyakhala abakuhlangabeza bayekukile cha phuzisa ingane yakhe imbizo yokuclean igazi ingane yakhe ihlambululeke ibe nogazi abantu bonke bayisana abantu bonke bayijabulele imbizo yokuclean igazi yenza yonke into abantu bakithi ayenza yonke into kudla ukuthi iphuzo ngakaguli uzokwazi ukuveza ukuthi kahle kahle inkinga yakhe la kahle kahle nokubuhlungu la kahle kahle namele ushaye la uzokwazi ukuphona yamacala seyidilikithi ukukhumbule inkinga ngasixazululo ukuze libe inkinga kusho nesixazululo